Ngangisabisi. Ufunani kwa? Ngangisabisi. Usungiphusha wena. La ungangiphusha wena Usungiphusha wena. Ngizokushaya. Shaya wena. Shaya kabi. Ngishwala ukushaya. Ngizogqiba wena. Kethi miyeke lo muntu, miyeke. Mfethu miyeke. Ngizogqiba wena. Jwayela kabi. Kusanibonani Dumelanga Msheni, welcome uDlamini uSibalikhulu Jamaka Sijada Nkomo zidle ekhaya ngoba eswela belusi uSigwinya Mkhonto umfazi mabele made owancelisa ingane ngaphesheya komfula uzalisa umqubu ubhala kaciselele emvulu magaduzela umzizi owasulisa umuntu ngesikhuni eshishayo endunu kwaze kwasi umuntu eyoba ngithi kuwena welcome to another beautiful episode of Uyangijolela kuphi na khona la on Duyaza TV. Uma ngabe waka-subscribe usenkingeni yokuphuthelwa izitori ezimnandi siniphathele zona nesinikezwa abantu yenza kanjena mfethu. Subscribe, ulike, ucomment, ushare, let us know ukuthi ucabangani ngaleli toho esininika lona. Ngokusho kanjalo ngithi simsim gxintshitshitshi vum kanje. Welcome back. Sesiphinde sabuya ke bafowethu nolunye uhlelo olunqazivele nolunye uhlelo oshisa ikhotha nolunye uhlelo olukhalisa inyembezi. Ngoba kwesinye ikhathi ezinye indaba esizitholayo nami ziyangikhalisa. Angifuni uqamba manga zingizwisa ubuhlungu. We have another ndaba futhi namhlanje kodwa ke the owner of the ndaba is here with another person that is mbandakanyering in a ndaba. So we are here to finish the ndaba. By the time we move here, we make sure that the ndaba is done. So without further ado, without wasting any time, let me call the owner of the ndaba so that she will explain to us why we're here. Ngicela uze siswami. The owner of the ndaba is here. Oh mntakwethu. Oh yini sana icho into ithi umjolo uyanyisa. Mntama sawubona? Yebo. Njani? Siyaphila igama ngu welcome kwaDlamini usisubani igama? Promise Presents. Promise. Promise. Uyayazi ipromise ring. Mabefaka ipromise ring benze njani? Ngicela ukubonisa. Promise ring. Umuntu mayithenga ipromise ring wenze nje. Ungivumele yezo. Ungangilahli phambi kwabantu. Kwenza kanje. Athi promise. This is my promise ring to you. Will you be? Kwenza kanje bathi. Bese bethi. Yayibona. Andikwazi nofaka ama promise ring niyadlala. Promise Ntama usibizile sifikile unenkinga bengicela ukuthi usitshele ukuthi inkinga yakho yini. Nginenkinga nomuntu lo ngihlala naye like usebenza contract akabuya everyday ebusuku ngiyapheka ngithi ngimphukudla ubuya suthi uyalala uyageza uyalala uyenza the same thing every day. Manje lande kwafona abuya dakiwe kwafona umfazi ngaphendula ifoni ngathi hello ngikhuluma nobani lo muntu lo wathi ayifuni mina le ndaba leyo ngicela ungiphumule ifoni ngathi ngadropa ngathatha ifoni ngathatha amanamba ngamfonela lo sisi lo futhi ngambuzisa ngathi sisi nofunani indoda yami athi hayi mina bengifuna umuntu nje bengifuna ukuthi angilethele stock emsebenzini. Manje problem yakhe
akangiphenduli kahle. Okay, one day ngathi asame sike kuphi emsebenzini ngobona ukuthi kunjani yabo. Asifika lapha kanti ngamthola lo mfazi lo sahlala phansi sakhuluma. Akade ungitshela wathi ayingeni yena hayi vele bengifuna istock engijola nayo izinto ezinjalo. And mina bengayazi. That's why ingizwisa ubuhlungu ukuthi cabanga ukuthi ngiphekela umuntu ngiyamwashela ngenza yonke into ngibekela amanzi okugeza akacabangi. Manje ungitshitela nomunye umuntu lo ngingayazi ukuthi bahlangane kuphi kwenzakalani. Mana ke usisi lo munye mokhuluma naye uthi lesitoko lesesani. Uthi yena ufuna isitoko sokuthi uyathengisa emsebenzini. Uthengisa ukudla emsebenzini. Yini bahlanganisayo phakathi. Uthi yena maybe uyathenga ukudla maybe kune something else enzakala phakathi kwabo. No sengiyayibamba mothi isitoko which means usisi lo uthengisa ukudla econtractini bathenga kuyena ukudla. Ubuye suthi nje ubaba ufika suthi uyageza udla lapha. Uyalala. Amsho udlela khona ngoba every day akabuya nje akadlo abamba ukudla lokhu mina ngiphila. Hey bo mama ngithengisa ukudla emakontrakini angikhulumi kabi kodwa obaba bethu laba bathengisela ukudla. Obaba bethu abayimidlwembe. Abayimidlwembe obaba bethu abanye. Umuntu ufike afike endlini eseright esesudi. So siswami ngaphambi kokuthi uxhumane nathi ikhona yini mhlawumbe enye into ubusuyenzile wena ukuthola iqiniso ukuthi kwenzakalani kuyo yonke lento? Angakathola iqiniso ngoba lo muntu if ngithi ngiyamfonela ungiphendula ezinye izinto ukuthi angena indawo ngifuna umuntu lo so azingilethele into esebenzini njalo. Manje phela ingaphansi kwamandla wami ayingenze next phela. Manje ubaba wasendlini yena uthini? Akangikhulumisi. Kuthulileitension kuphela angisazi ukuthi ngenze kanjani datha ngifonelile ukuthi ngicela lizongisiza. Kulungile mntama ngiyakuzwa bakuzwile futhi nabantu. Sizombiza usisi ne? Sizombiza usisi akachaze na istory sakhe ke sisiza ukuthi sithini. Sisi ngicela usondele. Ngicela sondele zomalana. Usofikile yini? Awusawulana. Sisi wami. Sawubona sisi? Yebo. Njani? Ngiyaphila. Ngiyaphila ukhuluma no welcome waDlamini sisi ubani? Umakhosi wakabuthelezi. Umakhosi wakabuthelezi. Makhosi Buthelezi. Ababuthelezi ababa. Mama ulokhuzana. Wangisha. Abona ngiyangelelo osondile. Oho. Buthelezi. Khona nje video ngayibona ku TikTok bathi when hey tingiye udaza cabane nani. Okay ngana kwethu usisi lo uyamazi? Ngiyamazi. Umazi kanjani ntama? Okwafika kimi ezongibuza ukuthi ngifonele imnyeni wakhe. Ha. Wena umfonelela imnyeni wakhe? Ngoba siyathandana. Hey, yazithenga ngithandela yona ini? Yebo. Awulokwenza kanje ishaya isikhonkosini ukuthi nje yathandana. So siswa esizovela ibeka nje straight ukuthi bayathandana ngalokho eyalela lesiswami uyamuza ukuthi usini sisi? Ngiyamuza. Uthi bayathandana nomuntu wakho uthini? Angayazi mix mina ngiyazi ukuthi abathandani ngiyazi ukuthi usebenza econtractini lapha bapheka khona. Siswami usisi uyakhala la uthi baba wasendlini mayibuye endlini aka ufike esuthi akasadli ufika geze alale vuke ekseni ashona emsebenzini the same thing. Mina wayengangicela ukuthi unomfazi. Beke nje le. Mina ngazi ukuthi mina nje. Wena wazi kuwena. Manje nje njengoba usutholile ukuthi kunomuntu okhona hey angazi kuyena uzosichazela ngoba mina ngangitshelanga. So wena uwe lophakela lo baba ukuthi mayifika endlini afike sesuthi. Phela ngiyamphakela ngoba ngiyadayisa ngithi ukudla. Uyakuthenga nje ukuthenga noma uyamnika mahali. Ngiyamnika nje cause ngoba naye uyakwazi ukunikeza imali yokuoda. So lesitoko umfonela sona ukuthi akuzele nesitoko kuyisitoko sokuthi into awuyithengile. Uyena wayethe uzongithengela. Okuyena. Okay. Hey bafowethu. Yeah. Sekunesikhathi singanani uzwana lo baba? Sesisikhathi eside. Sekunesikhathi eside. Usunesikhathi singana ahlala naye? Na 9 years yonke sihlala nalomuntu lo. Insin askaka isinamntwana oyi1 kuphela. Umntwana oyi1 kuphela.
Uyayizwa yonke lento? Hayi bengazi mina. Usuyazi manje. Ya sengiyazi manje. Manje ukhetha ukwenze njani? Hayi ngikhetha ukuthi kufike yena qala ngitshela uyena ukuthi kwenziwa kanjani. Okay, ufuna ukuzwa ngaye. Mayithi niyaqhubeka. Cha phela ngeke ngize ngiqhubeke naye. Ngithi ufuna ukuzwa ngaye. Ufuna ukuzwa ngaye ukuthi ukuthini. Okay. Kulungile asenze kanje. Sisi wami because ngibizwe ilo sisi, angibizwanga wena. Ngicela ukuthi ungimela la. Hayi kude, ngimele nje la. Yabona la? Umncane ukuthi ungavela la, angeke ume lapha. Mase ngithi woza uzongizwa ngimemeza kakhulu ngizothi woza bese uyaqhamuka. Sisi wami. Asenze kanje. Asifonele ubaba wakwakho. Uthe igama lakho bani kombe? Promise. Hayi lakho wena ngiyazi upromise elababa wasendlini. Sibusiso ne? Angazi ngiwaye ngikhohlwa ngoba na kule email bekubhalwe kodwa ke. Okay. Alright. Uzokhuluma naye ke mfethu umtshela ukuthi ucela ukuthi asondele la uzokhuluma naye. Ngeke unamanga suka kude kabuthi singazo reach voicemail la. Akukwazi. They've reached the voicemail. Yebo. Sibusiso ngicela uvele la ekhoneni. No upromise. Ngifona abanye ufona ngayo. Ya kamakhelwane. Amakhelwane. Ngicela uvele. Ufona abanye. Ngicela uvele la ekhoneni. Ufuna ukukhuluma nawe. Umtshela uphelelwe airtime. Hawu. Ha. Ngathi uyalwa ke lo. Athi uyathanda amafoni akathi. Abantu. Manje sisi wami mangabe esefika lana umuntu wakwakho. Egcineni kumele akhetha akwazi ukumthatha nomabili. Mangabe ekhetha lo yasizwe uzokwenza njani? Mina noma even ngakhetha lo sisi lo ngizophumelela ngempilo yami. Wena into efuna iqiniso kuphela ne. Ngifuna iqiniso nje ukuthi ngiyazi ukuthi ngikhululekile. Yeah. Nanokuthi wazi ukuthi ume kuphi. Uzoyitholela umunye umuntu oright. Hayi kunzima bafethu. Kuma relationship akukho easy. It's never easy bafethu. We've all got our own problems. Phakathi kuma relationships. You understand? It takes umuntu ohluzile la emqondweni ukuthi if usinenkinga kanje siyilungisa kanjani. You understand? Rather than phumele ngaphandle uyoganga ngaphandle because izifo ziningi. Uzoya ngaphandle ubuye nokugula unikeze umntana abantu endlini next thing useyagula sekukuningi. Eish ku-wrong kunzima kodwa angeke simvimbe ukuthi umuntu angaye emsebenzini because uyasebenza ene la asebenza khona ila jola khona. Uyeloza lapha uthi ngahleki aze ngishawe yo. Hayibo amakamera ndakwa. Hawu. Bulisa Ufuna namakamera la. Ngibulisani? Ngifuna ukubuza ukwazi ukuthi la makamera afuna nda. Ngibazele wena la ngoba Ngibizela amakamera. Azofuna la makamera kwami. Uzoyisota out lento le yenzakalayo. Iphi le nto yenzakalayo la? Uyikho into yenzakalayo la? Lo usebenza naye emsebenzini econtrakeni. Angijoli mina nginantombazane ukusebenza nayo. Wona ungijwayela kabi wona mfazi. Ngibizela amakamera la. Ubona bafana ngathi uyisigora nawe. Wena. Mina mana okay ayibhadi lami. Namhla yabona yibhadi lami. Hayi ibhadi lami. Angeke uzumsakazi angeke ukuma ngeke umsakazi ubone ngizokwenza. Umsakazi ubone ngizokwenza. Umsakazi awumthinte. Nami ngicabula ngempama uzongijwayela kabi. Nawusuka lana. Nawe uzojwayela kabi nawe. Nami ngokushaya. Awulamkhosifazana ozongishaya ungazongiphaphela. Uzohamba nathi vele. Wazenza isigora wena umuntu wesifazane wena. Wena ufunani la? Ufunani wena la? Ungibizile ngibizela lo msangano. Uyazi ukubizeleni. Ngoba usula nje uyazi ukubizeleni. Uyafuna ukwazi ukuthi ubizeleni.
Awungazongilwisa wena, awungazongilwisa wena. Into ngibizele yona la. Ngizokuthoba nami, angizokuthoba baba. Angizokuthoba mfethu. Wena ucabanga ungangithoba wena. Nawe ungenze next. Nawe umncane kakhulu. Nawe ungenze fokoli. Nawe ungenze fokoli. Ilento ningibizele wona umsangano. Nawe ungenze fokoli. Bizela umsangano. Ngizokuthoba mina. Bakwenze next. Nawe ungenze next. Nawe uyangisabisa. Zami ngathi ngithobe manje. Mina ngiyinkabi ngiyi-1 ke mina. Mina ngiyinkabi ngiyi-1 ngizokuthoba ke manje mina. Angiyena lo muntu wesifazana. Ngixabanisa yini? Ngibize yena. Wena amajakhethi amnyama wena ungazongijwayela kabi. Ungazongijwayela kabi wena. Ngiphumisa impama le Nike ihambe phezulu. Ungazongijwayela kabi wena la. Hawu. Ufika la ngodlama ubuze nokubuza ukuthi uzokwenzani lana. Lalela phela. Lalela. Angitshele sengilalela. Lalela. Uqhumisa ngempama. Yabona ngoba amazinyo ayithiwe ngekho la uzoqhumisa kuphuma amanye amazinyo. Ngiyatshela ukhipha amanye amazinyo. Ngiyakungenze foko. Uzokhipha amanye amazinyo. Sisambambala ngishaya indoda uzokhipha amanye amazinyo. Uzokhipha amanye izinto ngaphansi. Ukushaya. Angifuni isasa kuthiwa ngumuntu onodlame ngizokushaya. Ngiyatshela anginalo udlame. Ukuthi angisabisa ngifuna umuntu ongisabisayo. Angifuni umuntu ongisabisayo, ungangisabisi. Ufunani kwa? Ungangisabisi. Usungiphusha wena. Ungangiphusha wena ngizokushaya mfethu. Usungiphusha wena. Ngizokushaya. Miyeke Khethi, Ukushaya wena. Shwayela kabi. Ngishwayela ukushaya. Ngizogqiba wena. Khethi miyeke lo muntu, miyeke. Mfethu miyeke. Ngizogqiba wena. Shwayela kabi. Ukushaya. Imali awulalela ukuthi uzokwenzani la. Ungishaye wena. Yimala awulalela ukuthi uzokwenzani la. Hawu. Uyeke lobufebe benzayo, ufebe lobo benzayo. Uphi lo? Ufebe. Feba nawe. Uthola emsebenzini wena. Nawe. Udle emsebenzini wena. Uthola nawe. Udle udakiwe. Utshona bantu ukushaya mina into emnyama le ngijwayela kabi. Uqhumisa ngempama mina. Khipha amazinyo mina. Ngishisa ngomoya. Ukushaya wena. Siswami woza vela. Mamela indaba. Nangithi hawu miyeke Khethi, miyeke. Nangithi hawu. Ngoba uyambona. Hawu. Woza mama, hawu. Imala. Hey, imala. Hawu. Nangu sisi awumazi. Yamazi. Okay. Uyamazi? Ngiyamazi. Okay, uye lo muntu layo. Cha, bengilwela ukuthi ngibizeleni la, ngishuta ngamakhamera zokubiza la. Oh, awuthulwela yena. Hayi ngilwele yena. Akuyena lo jola naye emsebenzini okuphakela ukudla mahala. Yena lo. Ya nguwe kuJordan. Uyojola naye. Sisi wami, yezwe liqinisa ngithi. Ngiyayizwa. Uyojola naye. Usisi lo uthi wena kade lokho ekubuza ngalo sisi wena uyamphika uthi awumazi. Usuyamvuma manje uthi uyamazi. Ya ngiyamazi. Ubumphikelana eqaleni. Into yenze ngimphike unolaka lo, nodlame. Muphi yena? Lo. Ngiyela ngeke avume leyo nto. Ubuyenzelani kwaseqaleni? Anginelisi lo sisi. Akakunelisi indlelani? Ngasendlini. Kuphi umdavazi? Ukupheka nokwasha kushona lokho. Ukwenzela Osolo uyakunikeza lo. Ya ukunika kahle. Ukunikeza ukudla akunikeza nangaphansi. So wabona ukuthi ushiye lo uye kulo. Yebo ngoba lo nginika yonke into. Waye bungamtsheli ke lo uthi manje awusanginelisa ngisakufuna sengizothola omunye. Uyalwa mangimtshela. uyangiphaphela. Hayi baba awuyele lo sisi lo. Wena wrong lana mfethu man, wena wrong la, uwo wrong la. Ungazi uwo wrong. Hayi uwo wrong mfethu. Ngithola lo bani ungazongihlanye wena ngizokuqhumisa ngempama wena. Sengizokushaya ke manje ngijwayela kabi. Ngithola lo bani ngithola nami. Waye bize wena. Mina ngilisa inkinga zabantu abajolayo ngithi. Inkinga uzoxabanisa. Ngixabaniseni, ngenzeni. Sizokhipha amaqiniso lawo afihlile amanyundulu lawo afihlile wena. Angitshela, ilento ukuthi wena ujola emsebenzini, udle emsebenzini, ubuye endlini, awusadli, ufika nje usuyalala.
ufuna ususuthi Right. Nokubeda lapho ithi ingane yabantu asakulelisi. Uyasiza. Wena ungena. Ngeke ekuthanini uyamhlukumeza lo sisi mfowethu. Uyamtakelwa. Yabona wena amazinyo wena. Yabona wena amazinyo. Sokuxabana ngempela bokumanzi kushaya. Ngizokushaya ngempela. Ungashonanisa nomfazi nengane. Ngoba mina ngikwazi lokho. Buzomtshela nini? Siphi isikhathi? Ngoba isikhathi esiright isikhathi sokuthi isikhathi esiright yilo sokuqala ngaso ukwenza khona amanyondololo. Uye ukhohlakele. Amanyondololo la wenzayo. Musukubalekela ngakimi. Wabalekela ngakimi. Ubunja lobo benzayo. Ubunja. Awuneliseki ubunja. Hayi ngifuna ngenzeni? Namzogwaza ngizongijwayela kabi. Namzogwaza. Yaphapha. Yabona ngizoyivala kamnandi, uzoyivala kanje. Simphiwe mase uright uthatha ikamera ephezulu sambi. Ngiqedile asafuna ukukhuluma. Uyaphetha. Ngazokushaya nami, namzokushaya. Ngazokujwayela kabi. Ukhipha amazinyo mina. Akusithi ngiyabaleka ngiyakeka kwazokhipha amazinyo. Angikusabi, ukushaya ngijwayela kabi. Bamba banene, ngazongisabisa wena. Majaketa yellow. Wena jacket emnyama lena, nozipha abayelo ngijwayela kabi. Ngazongijwayela kabi wena. Hayi ya, wawuza kimi. Wawuze futhi nawe nekepisi lamahala. Ngijwayela kabi. Wazongiphaphela wena. Nawe uyadelela lento emnyama le. Ngathi usebenza emalahleni ngijwayela ka. Uyaphi manje ngilandelelani? Wangilandela. Ufuna ukuqhumisa ngempala. Ngiqhumise mina, ngiqhumise. Zokubamba. Zokushaya mina mfana wami. Ungenze fokolo. Nawe ngeke ungenze fokolo. Ukubamba wena. Nami zokubamba. Nawe uyodibana. Ungangikhombi kanje wena. Nami ngiyakutshela. Intshebelezi. Nawe intshebelezi. Ngale intshebe zibe black. Nawe uzokushala zibe mhlophe. Nawe ugquzula ngempama nami. Uxabanisa nabantu bami. Isende lakhe lixabanisa nabantu. Isende lakho. Yile lexabanisa nabantu bakho. Ngazongijwayela kabi wena. Ngizokushaya Simphiwe sambeni. Lo uzogcina ngimgqumuza ngempela. Sambe mfethu.